Amantombazane uma into eyithanda azoyiposta. Uma nje into iyithanda izoyiposta. Abantu bakwazi ukuposta amadumbe. Umuntu aposta amadumbe awu3 sesiyadla ke thina isitshalile emakhaya. Aje uzoposta usikomoto ku-status. Ngiyamthanda lo nave ngihlekisa kwa. And then wena umkhiphe. Umthengelele amatekabo labo Steve Madevu, umusesipaba yomcumbaza avela kuposte ngemumva. I love you Mapholo, into oyenze kumina namhlanje can never be undid ngiyabonga. Hawu. Mveze. Hey, mina ngifuna ungitheke. Ngitheka. Wow. Ngiyabonga at 7 the jackpot umkhulu ingcwele. Ngingene kuma comment ngithi yeah, same time same place. Siphendulani kuma comment sibatsakele. Hey, angifune nje kufihle sengisebenze kangaka. Umuntu ngisho ngebirthday yakho uvela hambe uyothola isithombe esidala sakho useyingane uxa uthi usithathe phi isithombe sami ngisanda kuzalwa ngisemanzi. Wow, nango keke it's his day today. Hey kahle. Ngicela thanje kucela isithombe sakho osithembayo nginikeze izithombe zami ezu16 uyikhethele. Angifuni ukuthi ngifihleke. Kwala ngisho umuntu uhamba oboleka imoto yetime uthi uyamtsakela futhi. Avela iveza yena kuphela. Noma faka ingoma. Usasengqondweni yami. Ngiveza jikisa ifoni ngivele nami ngithi. Hawu. Mina ngifana noma jijike laba azozenza igora zobamjolo sathi manani intombi eziningi. Mina bese ngifuna intombi yami ngiveze bethu. Angifuni intombi yami bese sathi unentombi eziningi. Awunantombi unamanga uyazenyeza. Mina ngifuna ukuvezwa. Ngiveza cha ukuthi ungivezile. Hawu, angendaba makho laba intombazane ezophatheka kabuhlungu ukuthi ngithekwe yenye mhlawumbe bengishela lena then lena yasiyafanda ukuthi sibona ngisengithekiwe. Hawu ma. Hawu. And then uma lokuthekile ukutheka nje ngoba wenze njani? Hlanganisa ishell belilodwa ngibuye emehlweni ngithi do something about it. Hawu, ihawe lokuvika. Do something about it. Angendaba nje. Yabo nje mina. Owami nkosikazi uyobe iphuzela ebihlehlisa because manje ungcono lo uphuzayo uphuza athi thasa phinde hame kancane complain angeke ngiphinde ngihambe noAmanda ungiphoxile kimi mina hawo la ungamshiyi angeke nje ngiphinde ngihambe noAmanda ungiphoxile athi ukuma kancane for 2 weeks aphinde futhi ahambe futhi uyophuza athi ukuma kancane kanti lokho lwayo nkosikazi okholwayo akahlali endlini manje kumele siyobingelela umfundisi omusha kunomfundisi omusha ofikile Tuesday section ubaba Christopher uyambo Christopher lo behla amazi angindaba nobaba Christopher behlala ngemumva angazi ngempela ukuthi unombuso uzokwenza njani kumele siyomkhalisa enkuleke kodwa uNkulunkulu Wednesday kunohomesale enduleke kodwa angazi ngizofikela ubani Thursday kodwa inkonzo yabo mama unenkonzo yabo mama on Friday i-worship team kuhlangene i-worship team yazi uNkulunkulu ami practice angifuni ke ngiphuthele Saturday uNkulunkulu ami yazi nginomncwabo pheka umncwabo futhi kumele siphekele nomfundisi angazi le ndoda ukuthi ithathwe phi uNkulunkulu ami indoda engakwazi kwenza lutho uNkulunkulu kodwa sokwenza njani phela umholi wethu asiyikhethele Sunday afika shaye lenkonzo le kuyiyona le normal aphinda kubuye azothi igcobho endlini hawu yasengikhohle ukukhuluma nomama uMthembu about i-outreach ama-orphan yini i-outreach ama-orphan nami ngi-orphan ngesingama outreach ngani i-outreach ama-orphan and kumele ngiye kuyena because ibaluleke kabi le ndaba yazi nkosikazi okholwayo maye umgcine ebusuku kuphela umbone ebusuku kuphela futhi nakona amazi ngeke inkonzo zebusuku otherwise nje umnunke uNkulunkulu asangisize angangenzi leli ihutmani ezofike lilobole liganwe kodwa lijike lilale emaklabhini hawu ngilobolile nginomkami what a waste mina nje mhlanga lobole uNkulunkulu wami ngeniphinde ninginunge nongicela kumkami ngifuna kwazi ukuthi ubaba lapha it's either usemsebenzini noma usemzini wakhe ugona umkakhe kuyazi ukuthi ubaba kaQwabe ukhona uzomthola kodwa manje ugone umkakhe njengamanje nothi ukuthi manje sengisemaklabhini ngigqoka ikipe ezincane ezibizayo like
ezingibamba ezingikhipha umkhaba ngibhizi that ngidansa imidanso emisha yini hamba emzini wakho usuke ubhizi unqamulela igama lakho no you can call me Zakes ayikhali Zakes zakhele thatha abangani bakho laba enigunde nabo ama-chiscope ihestyle kaMandoza nihambe sifuna ukubhenga manje sifuna lezi ingane senibhizi manje niphethe izingane eziblind esiyifunayo osisi abadala uma befika eklabhini kodwa bese laba no30 yabo ukuthi uma bafika eklabhini uzobabona ukuthi okay usisi abadala ke laba bakwixi makeup eningi bagqoka jeans ujeni nezikipa ezimhlophe bezokwenza iphathi yamngani wabo uMakhosi angeke behlale more than 2 hours bodwa nje tough like amadampa awu2 bediyazela bethatha iphuzo zabo behambe angeke usababona abalali la and then amaHootman ohlala kuze kube ngakusasa athanda futhi ukubamba namaHootman befike bebambe lezi ingane lezi esizifunayo bezobamba nathi uzokhuluma kanje lalela ayikho intwana la elokushini ephusha njenga so okay ngiyazi msayini ayikho intwana ene hustle ehamba njengeyakho lapho unamanga angina hustle akho hustle ufuna nje ukukhuluma ebusweni bami ayikho intwana ene hustle efana njengeyakho khona le ntwana edlala ibhola ingikhubile lo ntwana mangifanda yathi ukuthi isiyankawuza sakucela ungazenzi idakamizwe ngiyakucela ntwana yami yonke into yenza iyangichaza kahle Hootman suka hamba emzini wakho mase nje kufike uMaligatsha afika aqinye ingane zakho adabula umkakho ngempama ajashisa umuzi wakho uyothina emaphoyiseni. So Mr. Mlondo, can I please take your statement, right? Where were you when the incident occurred? Bengse neighborhood. All right, you were in the neighborhood. So if you were in the neighborhood, so it's right to assume that you might have seen or heard something, right? I was not in the neighborhood. I was at neighborhood. What does that mean? Kade ngise neighborhood shisa nyama. Ufunani emashisa nyama uganiwe zakhele. Hamba emzini wakho. Noma imngedwa ongachazwa lento lekubizwa ngesithakazelo emjolweni. Bethu sathi sayidlalela nje mfethu ngithi ngibamba ibele. Sithona phathwaye. You so naughty wena. Hawu mfethu. Yakho so involve umkhulu kulento emnandi sithi say attempt. Akona ukubizwa ngesithakazelo uvela umile umkhaba nempandla manje same time uphele nyapho. Hawu mfethu. Awona belungu. The reason why bephila ikase sethu ngathi ingoba babizwa kamnandi bona. So sweetie honey, hey play for once yama lady big more one. Yabo thina ngabe exciting sathi ngiyavuka ngathi ngiyayilula. Mfethu ulale kanjani umuntu ezothi ngilale kahle qwabe. Wow. Subscribe for more.